Yaba mfowethu, uyaphela unyaka manje silinde ngabomvu ingoma ezohlukanisa unyaka. Bazovota abantu. Bafowethu musani ukwenza ubuxoki. I-artist elizohlukanisa unyaka. Yabo manje ngoba kuzovotwa akuvotwe. Imali yamavoti, amavoti namavoti angene kwi-akhawunti ye-artist eliqokiwe for ukuvotelwa. Niyeke lento yokuthi sizovota sivotele emaphaketheni noma abanye abantu. I-artist makuthi uqoke uPhungalenja, uKing Nuba, uJaiva, uKhuzani, akube mhlambe kube uPhungalenja abe ne-akhawunti yakhe, uKhuzani abe ne-akhawunti yakhe, uMthandeni abe ne-akhawunti yakhe, uJaiva abe ne-akhawunti yakhe, kanjalo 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 kanjalo. Mangabe abalandeli baPhungalenja bevota, imali abavota ngayo ingene kwi-akhawunti kaPhungalenja. Lento yokuthi sovota sivotela kwi-akhawunti yomunye umuntu, sinikeza imali omunye umuntu, ayisebenzi lento. Wakwayibala uSaliwa lento le wathi uma ngathiwa njengamanje sivota ngo-R1 ukuthi umuntu unamavoti awu-200, kusho ukuthi u-200,000 loyo. You understand? Uma kuwukuthi sivote ngo-R2, umuntu unamavoti awu-1 million, usho ukuthi no-2 million lowo muntu loyo. So kunganjani ukuthi-ke kwenzeke ukuthi sibheke indlela yokubala amavoti, but sivote uma ngabe kuthiwa kuyavotwa, nivote kwi-akhawunti yami, ningavote kwi-akhawunti yomunye umuntu. Niyakwenza njani lokho? Hayi mina ninganginominate kulezi zinto zenu manje nizokwenza lezi zinto. Manifuna ungivotela, ngivoteleni kwi-akhawunti yami. Labo R1 bangene la kwi-Capitec yami, nginikeze i-akhawunti. Hayi ngivotela mina kodwa manje labo R1 bangena komunye umuntu kanjani manje? Hayi. Uma ngizoqokwa, ngiqoke nomunye umuntu, bafowethu isizani ngempela lento ukuthi nithi niyangivotela ngizothola u-15,000 kodwa ngivotela abantu abawu-2 million. Wayichaza lapho mfowethu uSaliwa noBrazil obani laba. Yeah, beyichaza lento ukuthi ingamanyala lento, ingamanyundululu, amafinyila, iNewcastle, yonke lento yokuthi sovota sinikeze omunye umuntu imali bese ifika kithi amaceceso. No. Bese-ke kuphuma i-amount ukuthi okay, artist-ke sicela iphesenti elingaka. Ilula lento. Uma uthi wenza imiliyoni sicela iphesenti elingaka uze phela senze umcimbi. You understand? Kunephesenti elingaka uzoliphosa isivivaneni nawe ubonakala ukuthi-ke useful. You understand? Kube nezinto ezenzekayo. Lento ukuthi nizosivotisa nifuna ukudla imali zethu,